egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Wonke umuntu abefika ekustela ufika phakathi emva makathinta umntana ngoku egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Sizokukhila. Ethanda ukuthi bonke omama kotyala bekathi ngasonto egameni likaJesu. Bathi na kwezitulo zi-8 omamakoti egameni likaJesu. Angithi omamakoti ithatha ngobaba egameni likaJesu. Angifuni abantu abangesemva kwakutatake kuba ke angazi noma lisiko laba ngoba kube khona abantu abasekela abangesemva ithi xa umuntu wepulpiti besilazi abaflathela bona bangaboni into egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kulise wonke tatokhoyo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Abazali bami ndiyalithanda mama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Awusibongile keyboard player egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Muhle uNkulunkulu sendisifuna libalanga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Muhle uNkulunkulu uthembekile nasemalanga sithi sikamboni onjengaye. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mama uJesu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Tumama unkethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Tumama usuka ematatiyele egameni likaJesu Kristu. Nomuzwa usesematatiyele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Apha eNkabanzi zisongumsebenzi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ndivuye kakhulu kanti ukuthi bakhona abantu abasuka e-Eastern Cape egameni likaJesu Kristu waseNazaretha apho suka khona. Hallelujah. Egameni likaJesu Kristu. Hayi ngithi ulwimi ngowe. Hallelujah. Thethi ngiyathi yasekhaya ngiyathemba umuntu uzondiva. Hallelujah. Apho sithi usimakathe ulungile. Konke into yakhe ihamba ngendlela. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu ulungile kwizinto zonke okwakhe kuyenzeka egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Hawuthethiza ngelo manje kuthethwa nge-Eastern Cape, Western Cape, whatever eMpumalanga. Hallelujah. Khona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kanti naleli khaya khona sisi mama ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngezwe ukuthi bayathetha. Hawu njani nathi sikhona siyakhuluma phela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kaloku leli vangeli eliyaphayo ayilovangeli eliqalayo elithina ngasokumele unaluzinze ivangeli eliyaphayo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Bakhona omamakoti apha. Andithi omamakoti phela ngomama basenabaza omamazana. Hallelujah. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hayi bosonke senabo omamazana. Okay, bakhona omamazana basenkonzweni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Uma kuthethwa ngomamazana bakhona omamazana bazala otata bethu abosingabo. Hallelujah. Egameni likaJesu kube khona omama omamazala abalapha ngokomoya egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Ngiyabonga uNkulunkulu shumayeliwe sukela izolo kuseni namhlanje bashumayela ngabe nifunani ngoku egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. uNkulunkulu othembekileyo wenza izinto zenzeke egameni likaJesu Kristu. Athi ngubani na olofumanele umfazi wesidima egameni likaJesu. Uthi ningaphezulu nakwiKorani ixabiso lakhe umfazi wesidima egameni likaJesu. Hayi umfazi ophendula egameni likaJesu. Hayi umfazi ethi ukuthethwa tata embonise endlini abephendula. Thethwa ngumfazi wesidima. Thethwa ngumama othobekile. Kaloku uJesu naye wathobeka. uYohana wathi baptize. Ungani thina omama sikakhathekile egameni likaJesu.
thetha kuthethwa. Hallelujah. Wakwenza ntoni abantwana bethu egameni likaJesu? Mfundisi wenina lesizayithola ebantwaneni bethu siphendula egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bakhona mama? Bakhona mama? Abateketisa otata babo basebenzile inhloko zabo egameni likaJesu. Hallelujah. Babuthwa egameni likaJesu. Hallelujah. Momeza utata wakho uthi egameni likaJesu. Nonke nabakwini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Sizolungiswa singoma egameni likaJesu. Silungisa nokuthetha egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Silungiswa ukuthetha nasendlini. Kwenzela izethu kuyana mayifike emtshatweni abesuka nento esuka endlini ingathi mayifike emtshatweni abengalwa phansi imfundiso zakwawabo egameni likaJesu. Kukho abamama abafundileyo alifundanga egameni likaJesu kodwa phambi kaNkulunkulu ufundile egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kukho abamama anikayeziyo. Hallelujah. Sendeshomeni egameni likaJesu. Kukho abamama ethi babeteketisa otata uvethe ibheli. Hallelujah. Egameni likaJesu silungu saba mama abafundile egameni likaJesu. Fike ethi xa ngimjonga nalo tata 54 years unabantwana olokuthi abheli uyexayibisa. Uma ungumama ofundisekileyo awusena baby wathi uma usala Nkosi yami. Hallelujah. Sukaphi baby? Sukaphi Baby. silungu siyasilahlekisa. Siyalahlekiswa siselungu egameni likaJesu Kristu. Akhona abizanayo amagama amnandi manoba singawabiza uma sisezikamereni kodwa ngiyacela not to pay. Don't sit down baby together as a star. Why? Mama kuze baby umama wevangeli hawusinandilo nalokuthi Ewe. sinandilo sabuyiswa wathi uyabona mntanami apha uzohamba ngengowakho yokaRute njalo sendishumayela noma usalile kwanza page iBhayibheli lawo lethi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Wathi ufika emtshatweni uzunyamezele akutshini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kwathiwa zonke izinto ezenza umntwana uzozenza kodwa ngakwanenhlanhla egameni likaJesu. Hallelujah. Ngafikela emzini zingasenziwa sonke egameni likaJesu. Ufuna ukuthi wena mama osekhona osahlala apho kwenziwa zonke izinto awusebenzise ukholo oluKristu ungumama. Mamela mama ngithi intombi yami ithethayo njani? Uma kuthwa awusisilele apha usenzele uqombothi ngalomzuzu kaloku thina sethule withholding nothing, withholding nothing, holding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. Hallelujah. Toko. Ehloko verse 21 kunesihloko amakhosikazi nabayeni bawo. Verse 22 nina makhosikazi bathobeleni ngokuzinikela abayeni benu kanye ngalendlela nithobela ngayo inkosi. Kaloku indoda inhloko yomfazi kanye nje ngokuba noKristu eyinhloko yebandla. Keyena uKristu ukwangumhlanguli walo ibandla elingumzimba wakhe. Ngoko ke abafazi mabawathobele ngokupheleleyo amadoda abo kanye ngalendlela ibandla lizinikele ngayo ekuthobeleni uKristu Jesus. Hallelujah.
egameni likaJesu iyavakala. Haleluya. Ukuthi masithobele otata bethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ngoba bona bazi inhloko zethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Akuthiwa sithobeke kuba sendilapha enkonzweni. Haleluya. Akufuneki ngumama nkethu sibe ngumama engathi hayi zonke izinto zilungile kum egameni likaJesu, okanye mnathi ngumama nkethu ndenza kakuhle endlini kanti akukho njani. Haleluya. Umama ethi sephakela utata wakwakhe amnika ukutya ngesandla. Sisevangelini. Haleluya. Sisevangelini. Mama Jesu. Kathi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uma ephakela utata wakwakhe athi haleluya. Thando luqala endlini. Thando luqala endlini. Awuzifundiswa ngepraying uma. Awuqhubha phezulu kwetafula. Njalo umuntu efikela etafuleni. Haleluya. Yayibona itrey xa izayo. Ifokona msokanye sikwana nezabantu. Kodwa ke ngoku usewenze isu. Haleluya. Wambekela kwitrey. Haleluya. Umama ongakhathali noma utata wakwakhe uyasela. Wethizwi evangeli. Awethizwi likathathula amaphosa. Wethizwi evangeli likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Haleluya. Umama lokusihlala endlini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ukuze noma songeke ukuthi uphumele abanye omama ngenkonzo usheke abantwana basheke benza lento uyenzayo. Bayazi ukuthi umama ebethi xa ephakela utata akhuphe itreyi akubekele phezu kwetreyi umama. Haleluya. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Abafundisekileyo akathi nawo wamutata utata wakwami nawe uyasela soze ndimhlambele. Osevangelini bathandela siyalungisa asoni. Haleluya. Noma ubuye ngo-12 akusayo akubuza kaloku noma evangeli yathobeka uyathobeka. Akubuza ukuthi atata wakumke izolelinye usuka phoziswi thetha naye Jesu Kristu ukuthi awukosi kangilisele utata wakwami kwesisima umusa wakabuya. Haleluya. Wakabuya tata wakwami afike umhle. Fast honestly. Umama bevangeli ithi xa bengaphangeli umama wabekile igawuli kusukela ekuseni sendeni yatshoni la. Hayi owevangeli akayenziwa. Umama wevangeli ukuthi noma ungaphangeli khawuvuka uhlambe. Utata isethi mayebuye emsebenzini afike umhle uhlambile kaloku igawuli into. Amen. Jesus. Uba mhle. Hallelujah. Okay, mama nkethu sibahle njani? Uyazilungisa. Amen. Jesus. Akunyanzeleki ukuthi uyahamba yokumathwesi uzibethe ngesikweleti kuba ufuna uba mhle. Umama wevangelini ukuthi Jesu Kristu uthanda njalo. Yekele hambo yethu okanye nokuhomba kwethu sonke kwehlabathi. Siyapha okwaba intwana ngela kholo. Sizicingela
sodwa thethi umama nguthanda izodwa kuPetros kamene kaJesu sizawuphuma ngathi ngumama unkethu ndiye komawulo siyozithengela impahla ezidurayo khange ngihoye nomama umonakalisandeni legethilele nje kamene kaJesu sungomama sokhile usihlekwa ngabantu abakhokhela bathi ngiyabona basizwe kodwa uthanda banalo abazungwelo laqala ngaphakathi umama wevangeli baneliso lokubona konke okulungile nokungalunganga egameni likaJesu yabona uneliso lokubona zonke izinto uyakwazi ukubona ukuthi hayi mana kwawancebele shethi idiphelile inyanga gameni likaJesu umama onomoya oyingcwele umama othobekile umama ongathobekanga endlini yakhe kuphela athi hayi abantu abangcono ngabasebenzi namkha hayi umama wevangeli uthobeka umuntu wonke futhi ukuthobeka kwakho akukhethi kameni likaJesu Amen. omama uthando omama zala inenhlanhla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha kakuthanda umama zala wakho because ukuzalela uthanda Ewe. haleluya Amen. ngimthande njani mama unkethu umazala wengafuna ukunibona yezizwi ngoba umama wevangeli yezizwi ungathi kuba wena afuni kayitani imali ayisuka yezizwi thengele yonke into yabona awukalungisile abayefamily awukalungile khona yabona awayilungisa indaba yakho ukuthi wena ungumama unkethu ofike emzini ifamily kabana wafike la waphitheza kuphela awukalungile asikhithi sokha kameni likaJesu uma ngabe ukhona umuntu ongumthethisiyo efamily yakho yakulotata wakwakho hayi lungisa phelile ixesha liphelile ixesha mhlawumbe yathi livelela ngomso athi uNkosi Jesu udala nithi ngiyakholwa kodwa alilungisi nasezifemelini kodwa phakathi ngiyathetha mamkethu kodwa ngasemva awukabikho kuhle singomama masilungele ubumama sifane naba yesu omama aba uthi omama bethi xa bedibene uma bethandaza kuthini imigodi namhlanje siyathandaza kuphelile ihlanguphele tu ngoba sisathandananga asinabo abamama bokuqala ebethi abekhala bakhalisane into ekhona ngoku uma ngabe umzila umama ezethetha ngengxaki kum zethethe ekusini siyaphi silimoshela ntoni ivangeli Hey. theni silimoshela ngakho ivangeli likaJesu Kristu waseNazaretha bazakwenzela apha abantu abangasindiso uma thina xa ndifike emsebenzini ndithi hey bendiye enkonzweni eBreakside ayisuka Hey. engasaphapha umama ubani Hey. Aleluya. Mandibuye. Umama uNaomi yathi uma eseyibuyela futhi kwabo wathi bantwana bami andiboni into yokuba ndingaphinde ndihambe nani kodwa kani niphindele emakini awathetha umuntu wathi mama ndihamba nawe uqopho wabeqhubeleka yena eyakho wakho ngoba ebengahambi ngendlela kaThixo ebehamba kuba ebeseyindoda kula ndawo so babeswelekile hayi abasenamsebenzi asingabi ngabo mama ithi kabunzima sithi ayisuka ndiboni lento endikhonzayo masifane wahlala
kangathi apha nawe, kangathi noma mina ngizophinde ekhaya. Hallelujah. Masifane naye. Nkosi yami, sanibonga, sanibonga. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Sanibonga, Jesus. Ukuba ngomsabantwana bethu bazifuza thina ngokuhamba kaKristu bafuze ngokuhamba kwami egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Hallelujah. Sihambe ngokuhamba kaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Ukumama umhlolokazi Fandika Samuel. Hallelujah. Wayelabantwana sokuphela konke kwakhe wahamba wayothetha noThixo egameni likaJesu waseNazaretha. Egameni likaJesu. Wathi Jehova kuyahamba mofika endlini yakho ukhuphe zonke izinto ezinkulu. Egameni likaJesu. Yambona uhambe wayahamba noThixo. Thina ubantu nengxaki yahamba ndiye kuMamphanga ndikhale kuMamphanga egameni likaJesu. Ndilibala ukuthi uMamphanga naye nazi imistakes zakhe. Hallelujah. Ngoba ngumuntu uyaphila singathandi uThixo. Hallelujah. Noma sesiyakhala sikhala nasebantwini abangakholwayo othini bafethu. Hallelujah. Egameni likaJesu bani na onomfumana umfazi wesithixo egameni likaJesu. Wahamba yathi mayifika endlini wasondlana izinto akananto akamnika nganto nje uthe hamba uyendlini yathi lesezadlalile ezathiwa zonke wanika abantwana bakhe wade wasala ngoba uyengukhoka. Andithi ukuthi masivume imilomo sikhona ngenhliziyo wenze lutho naye umama ebengumhlolokazi ukuze wondle abantwana bakhe. Akahambanga wayoma esitratweni wathi ndilindela utata ozathi uyandithanda ngoba siswelekele ngumyeni. Uyokhala kuThixo wambonisa okulungileyo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Mama wakhala ekhala Shilo egameni likaJesu. Zangakhale kwenye indawo mumpeni nehlekisa ngaye uma engafumani bantu. Hallelujah. Wakhala Shilo. Hallelujah. Yathethanaza esaphalaza impilini yakhe wambona utata wakhe wathi ayo utheni ungenile na wathathisela ngasinselo esikhalisayo ndiphalaza impilini yami eShilo. Nawe phalaza impilini yakho kuThixo lowo ozokwabisa indlela. Jesus lowo waphuma wonyana wakhe yedwa amzeleyo egameni likaJesu. Hallelujah. Mina bafazi atholele awamadoda egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Mina bafazi watholele nawe nomadoda othatha lezi bayatholela sesiza eshushu ezibhuqe phansi ibhuqe benqabile emhlophe ithi xa ingene ebhedini afike ibhedi clean inokisi isephu ibhedi onivangeli umama wami ivangeli akathi ayisuka zamadlelela apha phansi alala apha phansi asifundiswa kanjani. Hallelujah. Wakatela wakumisaidia Yesu Kristo waseNazaretha. Hallelujah. Kodwa ke ngokufundiswa kanendile egameni likaJesu Kristo waseNazaretha. Hallelujah. Uma sesingaphakathi endlini kaThixo siyayala sezindlini zethu egameni likaJesu ukuthi jongani ngoku siyapha apho ngaphakathi apho uthetha uThixo ungathethi umuntu egameni likaJesu kufuneka konke kutholeke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Akuzutholeka endlini kuphela
ukuthi sibonga abanomyiso. Hallelujah. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha asizithengi zonke izinto ezithengwayo phandle. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Into ezithengiswa phandle asizithengi zonke. Uma ungumama wevangeli sathi mina ungumama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Ukuze uSathane angangeni abe nendawo yokudlalela ukuthi sabe ngokuhamba kukaJesu Kristu waseNazaretha lowo wasifela esiphambanweni. Hayi nothi uJesu Kristu wafemfuleni. Amen kaJesu. Hallelujah. Nothi uJesu Kristu obona nasesistrand. Hallelujah. Nothi uJesu Kristu obona ekhayelitsha. Hallelujah. Thethwa ngoJesu Kristu owafaka futhi. Hallelujah. Siyahamba ngokwehambo lakhe uJesu Kristu waseNazaretha lowo yathi abefika ethuneni ekuthiwa engcwabeni bafika iliyeseliqengiwe. Haleluya. Ubone ukuthi akasekho uyaphinda. Sithatha ngalo Jesu nje egameni likaJesu wase uyathetha omunye kuba ebona ukuthi hayi bayafuna kodwa bathi bayithole into abayifunayo wabuza ukuthi nimfunelani ophilayo kwabafileyo. Hallelujah. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha masingafuni into ezifileyo sifuna into eziphilayo. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sifuna into eziphilayo. Mama akabona ezitratweni thithi indaba zasesitratweni. Egameni likaJesu umama ithi kuthethwa esitratweni kuvela igama lakhe nakuma Facebook kuvela igama lakhe phambili ukuthi zanibuza umama unkethu. Hayi mama wevangeli uyazixoxa yasinza yabona umochathi chomi yakho ngithatha ngakho uba usena myeni ichomi yakho lizwi zaba lichomi njalo ngabina sanjani ichomi daswela umyeni ayikhona sabuye ebhekela nje egameni likaJesu. Uma usongena yenge umyeni sengekho nathi shona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Phalaza zonke ingxaki zakho apha egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Awuziphalaza kuFacebook, awuziphalaza kuTikTok, uziphalaza naye uJesu Kristu waseNazaretha ingxaki. Abanye abantu social media bayenza lokudlala egameni likaJesu. Social media ibalulekile xa ulungisiwe uThixo ngoba wahambisa indaba ezilungileyo. Awuhambisi ukuthi mina ndiyathengisa ndingumama wevangeli thengisa umzimba njani kuba useka unayo utata wakho. Hayi ekhona nto enqanda masinqanda ke asithengisi bathandekayo kuba sithi sifuna imali. Yayazi ngokuyiwa kuDisemba abanye baphithela inhloko ukuthi kaze wakuzothi abantwana. Yabona uma ungumama wevangeli uzoza apha esilo uzokhala esilo ukuze uthina phezulu. Hallelujah. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Akhona mama abangaphangeliyo egameni likaJesu. Akhona mama abangaphangeliyo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Hayi ndingasho mama sebadala ngokwenyama. Hallelujah. Thetha nje ukusebenza athi mina ngisaphangeli futhi kudala zami egameni likaJesu. Baba phakamise izandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sizobona uvale kodwa bathi bakhona abantu abangaphangeliyo esakhathini sonke egameni likaJesu. Hallelujah. Egameni likaJesu saphangela sonke egameni likaJesu. Jesu Jesu awayebethelele sihambalweni zange bayiqonde ukuthi bethelela ngokulungisa siphambano wayebethelelwa muso egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Andithesa siphambano sikanje Hallelujah. Egameni likaJesu zange bayiqonde ukuthi bambethelele endaweni yothando egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bambethelele endaweni yokubhilika isikhathi egameni likaJesu. Base abaya
apha ayolala isisu si-empty senyama sikhona sithe siyaphakela egameni likaJesu sizizwe. Haleluya. Bese ngapha yasisikhona namazi. Haleluya. Ngapha yabayiqonda ukuthi ukukhokha kweshume komuva. Haleluya. Egameni likaJesu. Umama ofundisekileyo uzayazi into ethetha ngayo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ukukhokha ushume komoya egameni likaThixo. Baliyaphi ivangeli egameni likaJesu. Ukukhokha ushume. Amuketi yapha esumini kambe sifundiswe njengeshume. Akunyanzelekanga ukuthi ufundiswe. Egameni likaJesu mama uthobekileyo nesidima. Uyayazi ukuthi inkonzo mayingaphelelwa izifestile sikhona. Kuthi ukufuna ukuthi ngoba siqale kwifestile ziphukile zonke. Sinikwe ilizwi lokubona konke singomama. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Akunyanzelekanga abathandekayo ukuthi kuba ndikhonza esitrandi ndithi ndizawunikela esitrandi kuphela. Egameni likaJesu. Bayakuthando. Singahlala ntoni uthando lukaKristu singomama? Singahlala ntoni uthando singomama? Abathi singomama bevangeli. Asinike